Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekumkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi ezinohlonze mini nje. I just saw his car swerving from the side. It went the other side and we hit the tree. Sekuphinde waxwayisa abashayeli bezimoto ukuba bashayele ngokucophelela ngemva kokuphangalala komshayeli ohlulekile ukulawula imoto yakhe ngesikhathi lidliwe eGoli. Izangoma zezulu zikhiphe isixwayiso esesigabeni sesihlanu semvula namandla. The first area, of course, that we know is likely to change is our spending on defense. That's an area that we've been cutting over a period of time. Osomnotho babheka ukuthi ungqongqoshe wezemali enogodongwana amemezela amasu okuxazulula inkinga yesikweletu sikahulumeni esingaphezulu kwentela iqoqayo uma yethule isabelo mali eKapa ngoLwesithathu. Rifleman Derek Maluleke ube yisosha lokuqala elibekwe endaweni yalo yokugcina kulawa yi-18 abulawa kwelase-DRC ngesikhathi ebhekene neqembu lamavukela mbuso i-M23. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezingungqa phambili la kwe-SABC 1 Mzansi for sure. Igama lami nginguDawood Phungula. Amaphoyisa omgwaqo kumasipala waseGoli asephinde agcizelela ukuba abashayeli bezimoto kumele baqaphele ngemva kokuphangalala komshayeli wemoto eCresta enyakatho neGoli namhlanje ekseni. Kukholakala ukuba umshayeli wemoto ehlulekile ukuyilawula emgwaqweni weRepublic eCresta wabe seshayisa isihlahla. Kusenjalo abakwa-South African Weather Service sebekhiphe isexwayiso esesigabeni sesihlanu kwezinye izingxenye zezwe. Lesigameko sibandakanya imoto encane ebigibeze abantu ababili kanti kubikwa ukuthi umshayeli wehlulekile ukuyilawula ngenxa yomgwaqo omanzi wabe seshayisa isihlahla. Ngeshwa ke umshayeli ushone ujuqu endaweni yesigameko ngenxa yamanxeba kwathi owesifazane obehamba naye waphuthunyiswa esibhedlela iHelen Joseph. I just saw his car swerving from the side. It went the other side and we hit the tree. So maybe I will just blame the tire slipper or because it was raining. Abezimo eziphuthumayo kumkhandlu dolobha iGoli bexwayisa izakhamuzi ukuthi zigweme uhambo uma kungenasidingo njengoba liqhubeka nokuyidliva. We just monitored now all the river streams, Skalfontein, Klip Valley and also Jackstay. The water levels are much more higher. It's very important for our residents who are residing along those river streams to avoid crossing river streams while they are conducting their daily activities. Lesimo sezulu sikhahlameza nalabo abasebenza ukulungisa umgwaqo. It's like as you can see right now, we are not able to work just because of the rains. So we're going to see. We're going to manage to work after maybe tomorrow. As you can see, we are affected by the rains. Esifundazweni iLimpopo eVembe imvula enamandla idale umonakalo nokwenza ukuthi kube nzima ukuhamba kwezimoto. Ongoti bezomnotho benkampani iPricewaterhouseCoopers sebeqagula ukuthi kungenzeka ihhovisi lomgcini mafa kahulumeni limemezela okuncane kakhulu kunalokho ebelikubhekile ngenzuzo eqoqwe ngokwemali yentela. NgoLwesithathu ungqongqoshe wezemali enogodongwane kulindele ukuthi ethule isabelo mali sonyaka u-2025. Ngokuqagula kweinkomba ezikhishwe ngabenkampani iPricewaterhouseCoopers inzuzo kahulumeni eqoqwe ngokwesikhwama sentela ngozibandlela unyaka ophelile kulindeleke ukuthi ishode ngokulinganiselwa kumabhiliyoni amaranda ayishumi nokungaba nomthelelo ongemuhle ehhovisi lomgcini mafa esigabeni sonyaka u-2024-2025. Primarily driven by VAT. VAT is going to come in less than what has been forecast by about 10 billion rand, but corporate taxes are also
disappointing to the downside. First area, of course, that we know is likely to change is our spending on defense. That's an area that we've been cutting over a period of time. In the budget last year, in terms of defense and security, that was seen to only will be growing by 1%. Now we know that politicians are calling for much higher increases given the situation that we've seen in the DRC with Rwanda and the COPs and South African soldiers. Kokunye okubonakala kuzoba umthwalo kuhulumeni ukumiswa koxhaso lwephepha lwaseMelika lwemshanguzo yokulisana nesifo sengculazi luka 8.5 billion amarandi ngonyaka. Ungoti waka Old Mutual uqagula ukuthi udaba lweinkampani engamabhizinisi kahulumeni edinga ukwesekwa ngemali ngokunye okulethe enkulu ingcindezi ngesabelo mali. For me, the risk is in the new budget that's going to target the new fiscal year from 1 April onwards, where there's probably pressures on more support for Eskom, support for Transnet. And of course, we know that municipalities have got huge debts, again, to Eskom and others. So there might have to be support for all of those. Ukubonakala njengesimo esithanda kuba bucayi ehlonzwa ongoti bezomnotho isimo sodaba sokwebelana namazwe omhlaba ikakhulukazi ngokwemigomo yakamuva kaDonald Trump kwelaseMelika. iPostbank isinxenxe labo abangaguqukeli emakhadini amasha leli ibhange okuhola izibonelelo zikahulumeni ukuthi baphuthume ngemva ukuthi luhlehliselwe kumhla zingama-20 kuNdasa noma kuhlehliselwe mhla zingama-20 kuNdasa umnqamula juqu wokuphothula kwalolu hlelo. iPostbank ithi sikulungele ukubhekana nomsebenzi wokusiza abahola izibonelelo zikahulumeni baguqulele emakhadini amasha. Isikhulu saleli ibhange uNikki Mbengashe uthi imininingwane yabahola izibonelelo zikahulumeni izogcinwa iphephile futhi ukholelwa ukuthi akekho ozohlangabezana nezihibe uma esebenzisa ikhadi elisha. It's part of our strategy, absolutely, to ensure that we become even more compliant as a bank, to ensure that we take better care of our customers, to ensure that we retain the beneficiaries that we have, because beneficiaries have a choice, right? Beneficiaries can bank with anyone, but they still at least loyal to us, which we absolutely appreciate. Umbengashe uthi ukuvalwa kwezinye izikhungo zeposi ngeke kuphazamise uhlelo lokuguqula amakhadi okuhola isibonelelo sikahulumeni. Kanti lukhona olunye uhlelo lokuhola lesisibonelelo ngaphandle kokuba nekhadi kodwa kufanele ubhalise ngaphambi kokuba ulusebenzise. We also trying to reduce people who eventually have to use the post office. That's why we talk about the cardless solution that our beneficiaries can register for, which we now going to start as we try and as well manage the queues. We're going to help people register for the cardless solution. Lolu hlelo lokuguqukela emakhadini amasha akwaPostbank lwaqala ngoMandulo wanyakenye. Kulindele ukuthi ungqongqoshe wemfundo ephakeme uDokotela uNobuhle Nkabane avakashele iNyuvesi Nelson Mandela ukuyobheka isimo sawo lenyuvesi ngemva ukuthi kube nemibhikisho yabafundi eyenze kwaphazamiseka ukuvula kwayo. Umengameli wabafundi eNyuvesi Nelson Mandela uLathitha Mbuzwaba uthi bengabafundi bakhathele ungqongqoshe ofika kule nyuvesi kube ngathi uyasebenza kodwa engenzi lutho. Ukufika kwakhe ke namhlanje kule nyuvesi balindele ukuthi axazulule izinkinga ababhekene nazo. We expect and demand from the minister that she must be part of the bailout fund that the SRC has recently launched. She must be able to contribute to the bailout fund that SRC has launched on Saturday. She must have a portion of an amount of money that she says she must bring stakeholders amongst that to contribute to that part of the particular bailout fund. We expect the minister at the same time to resolve the issues. We have a crisis of NSFAS, of the pilot project. Uphindeke wakhala kakhulu ngabanye abafundi abangakayitholi imali NSFAS. The students that are hungry have not responded by NSFAS because some of them have been in verification process, some of them application in progress. So we want the minister to give us an understanding and how she can best resolve the issues. Angasicheleli azokwenza tick box up. I was at NMU, I was at Forte, I was at USU. We want the minister to actually be on the ground. Ungqongqoshe ke kulindele ukuthi axoxisane nezikhulu zenyuvesi kanye nabameli abafundi ukuxazulula inkinga yokubhalisa indawo yokuhlala kwabafundi kanye nodaba lwemali. Ube kwendlini yakhe yokugcina uRifleman Derek Maluleka ongomunye wamasosha kuleli ayi-18 asale enkundleni ngenyanga edlule eDemocratic Republic of Congo.
Umndeni kaSayitsheni Ishmael Molahleki waseThabanchu esifundazweni Free State oshone seneminyaka engama-53 ubudala uthi ubeyinikele emsebenzini wakhe futhi ubekuthanda ukusebenzela izwe. Ile ge utlwa bohloko ha re utlwa go DRC ho alwana. Siphatheka kabuhlungu kakhulu masithola ukuthi kwenzekani eDRC ngoba besingakwazi ukuxhumana naye. Ugcina kwethu ukukhuluma naye kungenkathi efona ethi usedubulekile. Molahleki ushona nje ubengakamboni umzukulu wakhe onenyanga ezimbili ezelwe. It was on the 1st of January, New Year. He said to me that, Tato, when I come back, I'll come and see the younger one is Momo. Kusenjalo nasesifundazweni Limpopo ubekwe endlini yakhe ukugcina uRifleman Derek Maluleke. As a family, we are feeling very much grateful as we have all, at long last received our beloved brother to take him into his own last final house. Umbutho wezokuvikela kuleli ugcizelele ukuthi inhloso yokujujwa kwalamasosha eDRC bekuyingxenye yokulwela ukuba kube nokuthula. We are in DRC not for petty personal gains but to advance our national interest. Amanye amasosha kulawa yi-18 adlule emhlabeni ese-DRC awakabekwe endlini yawo yokugcina. Bukele sisathiqu ezitolo kanti uma sibuya sizokuphathela uWT. This is very illegal for you to be drilling and doing any other thing, especially those of us who are drilling boreholes. Usezidonsela amanzi ngomsele umuntu obezama ukumba ipitsi kwakhe eGoli wagcina ekhahlameze ingqalazizinda yeGautrain nokuphazamise ukuhamba kwalesi sitimela. Sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena udabeni oluphambili besibiko ukuthi sekuphinde kwaxwayiswa abashayeli bezimoto ukuba bashayele ngokucophelela ngemva kokuphangalala komshayeli ohlulekile ukulawula imoto yakhe ngesikhathi lidlive eGoli. Izangoma zezulu ezikhiphe isixwayiso esesigabeni sesihlanu semvula enamandla. Bukele sikhumbuza ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus. Ngena kuze uzicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzosithola ngomnjalo bazo. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi ingqungquthela yenhlangano yamazwe asezwenikazi i-Afrika i-AU ebisingethwe enhlokodolobha i-Addis Ababa eTopia yethula ubuholi obuzobhekana nenselele ezibhekene nezwekazi. Kule ngqungquthela ungqongqoshe wezobudlelwane namazwe omhlabe eDjibouti uMahmoud Ali Yusuf uqokeke njengosihlalo umusha wekhomishana ye-AU. We are very pleased with the outcomes that we've had in this summit, the election of the new leadership of the AU, the election of the chairman of the assembly, and the election also of the chairperson of the African Commission and the deputy chairpersons and the other commissioners. So this is a very good outcome for us as Africa. We're consolidating the African Union to ensure that it continues to unite the continent. So we're seeing progress here, and we're also going to continue seeing progress with the discussions that are going to go on, because we didn't come only for elections, we came for real discussions and decisions. So this has been a good summit. Umholi we-Economic Freedom Fighters uJulius Malema uthi azimfaka amanzi emadolweni insongo zika-Elon Musk kanye nomengameli waseMelika uDonald Trump. uMalema usho lokho enkonzweni yebandla iSaint Paul African Apostolic eSoweto. U-Elon Musk usanda kushicelela enkundleni yezokuxhumana eqagula ukuthi uMalema kuzofanele ahlonzwe njengesigelekeqe somhlaba. uMalema usebenzisa ithuba kule nkonzo yabapostoli ukuphendula ngalokho abhecwa ngakho ongumluleki kaTrump uElon Musk ophehla itulo lokuthi uMalema ahlonzwe njengesigebengu esikhulu emhlabeni. Why do you make me an international criminal for asking for dignity of black people? uMalema uphinde waphawula nangodlambedlo oluqhubeka eDRC okubulawe kulamasosha aseningizimu Afrika ayi-18. We are not refusing our soldiers to go to DRC.
we're simply saying withdraw them because we are not ready to go anywhere. Once we have prepared ourselves enough, we can go to DRC. Enkulumeni yakhe uphinde wezwakala sengathi ugadla kwabasondelene naye kakhulu asebehlubukile iqembu. I lost my brothers now, turned against me. And I never looked back. I've never, not even once, doubted myself when my brothers turned against me. Zanga ithivu ephathelene nokushiya phansi eqenjini kaDokotela uMbuyiseni Dlozi ngesonto ledlule okwaseqhame ngokusobala ngaphambi kwengqungquthela yeqembu ukuthi ubudlelwane bakhe nobuholi basebudungekile. I-ANC eShamthetho sikazwelonke ibambele ihotla yayo yokuqala yakhona ePhalamende kuhulumeni wehlandla lesikhombisa nonguhulumeni wentando yabantu. Lo mhlangano weinsuku ezimbili uhlanganise nohlelo lokwamukela nokukhuluma namalunga ayi-ANC ePhalamende malana ke nomsebenzi wakhona ePhalamende. Ongqongqoshe abaningana becabinet bebe ingxenye yomhlangano kanye namalungu ohlaka lose-Western Cape. What are the expectations of the ANC? When you are a member of parliament, what is it that is attended to you, and what is it that the ANC is expecting these members of parliament to do? Kulo mhlangano kuphinde kwabhungwa ngokusetshenziswa kwemithetho okubalwa kuyo okubuyiswa komhlaba iBela kanye neNHI. As you were arriving there, Minister Mswaleti, Comrade Aaron, is also giving us a sense of what will be the priorities for 2025 in terms of implementation of the NHI. Because we can't pull back, we've got to implement that. Leli qembu lisaqhubeka nokugxeka isinqumo seMelika sokumisa uxhaso lwemali kuleli. It's unfortunate that the new administration in the United States of America has taken a position of that nature, which does not only affect South Africa but many other developing countries in the world. Usesidonsela amanzi ngomsele umuntu obezama ukumbi ipitsi kwakhe eGoli wagcina ekhahlameze enqalazizinda yeGautrain. Lesi sigameko siholele ekutheni kuphazamiseka ukuhamba kweGautrain phakathi kwasePark Station naseRosebank. Njengoba izakhamuzi zaseGoli ziqhubeka nokubhekana nezinkinga zokwentuleka kwamanzi, imizamo yesinye sezakhamuzi zokuxazulula lenkinga ngokumba ipitsi emzini waso sesidala umonakalo omkhulu. Lenkinga isiholele ekutheni kucekeleke phansi inqalazinda yeGautrain kanti kulindele ukuthi kubize isigidi ukulungisa lo monakalo. This is very illegal for you to be drilling and doing any other thing, especially those of us who are drilling boreholes. There's municipalities that must give you a go ahead, and in this instance it looks like they did not even follow the process of digging a borehole. Owengamele ezokuthutha eGauteng uthi kuzoba nokuphazamiseka kokusebenza phakathi kwaseRosebank nasePark Station njengoba kungakacaci ukuthi kuzoqedwa nini ukulungiswa. There'll be service disruption just between Rosebank and Park Station. However, we'll be able to transport them from Rosebank to various areas to finalize the trip. And where we are, we're still waiting for engineers to finalize what becomes the solution. Lo monakalo ushiye dengwana abagibeli beGautrain kanti naleli dolobha lisazocacisa ubukhulu bomonakalo uphenyo luyaqhubeka. Zingaphansi kwamakhulu amathathu iziphaza sezikwazile ukubhalisa kumkhandlu udolobha iNelson Mandela Bay yize lo mkhandlu ukuthole izicelo ezingaphezulu kwenkulungwane. Lokhu ke njengoba ke kusondela umnqamula juqu wabekwa umongameli wezwe wokubhalisa izitolo. Ngolwezwa ngonyaka odlule umkhandlu dolobha Nelson Mandela Bay ubugasela izitolo ezehlukene ikakhulukazi eziphaza ezingabhalisiwe. Manje ngemuva kwezinyanga ezintathu umnqamula juqu wokubhalisa iziphaza ususondele. In the metro we have just over 1,600 spaza shops that we know of, and we've received over 1,100 applications. Even though the approval percentage is quite low, I think we've got under 300 approvals, not more than 300 that have been approved for various reasons. Esinye sezizathu zokukhahlela kwalezicelo ukungalandelwa kwemigomo yezokuphepha nenhlanzeko. So our call still remains the same. The spaza shops or anyone that is selling, especially things that people consume,
must make sure that they come and register. Those who have registered and they've been unsuccessful for various reasons that they are aware of, we want to urge them to make sure that they rectify. Abahlulekayo ukubhekana nalemgomo bazothathelwa izinyathelo zomthetho. People will be prosecuted for operating without zoning rights. Ukubhaliswa kwezitolo kuzovalwa mhla zingama-28 kuNhlolanja. Bukela umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Bukele izaguqu izindaba zehora lokuqala uzakwethu bayeza nezindaba ngolimi lwesiNdebele uma kugamanxa ihora lesihlanu. Thina ke sizobeka nezinye izindaba uma libumbana ihora lesikhombisa kusihlwa. Usale kahle.